Basale benkemile abantu emva kokuzwa inkulumo yalo mjida ku-TikTok. Abangaze bayibuka i-podcast, cha, bakhuza iy'pati, bakhuza bayebule ukuthi cha, ngabe ikhona lo acting minister wamaphoyisa ozobamba. Uma ngabe-ke kuwukuthi usho lento ayishilo, njengoba esho ukuthi cha, uminister wamaphoyisa ozobamba ukhiphe nje isinqumo esishaqisa nanoma ngakubani. Ngaphandle kokusho isikhathi sakho mntana sekhaya ngiyabingelela kuphi nakuphi kufuneka khona umbose njengamanje. Cela ukuthi uma usuku lakho lokuqala la uzosho ukuthi uyasubscribe, uyalike ilinde ividiyo ziphele ebese uyakhomenta nayo ividiyo ithokozele. Sanibona. MC Ma1010 la ulona inkulumo enohlonze. Hey, namhlanje bafowethu suku lomsebenzi. Okay, uthi ke uShashaliya uminister wamaphoyisa lo ozo actor ozayo njengomhla ka1 kuAugust. Ubekhuluma kwenye podcast la if bekeve kuyizolo Sunday, I think bekuphambi kwayizolo Saturday. Uthi uShashaliya uzofaka umthetho othi iphoyisa okanye amaphoyisa kufanele ahlonipha amalungelo ezigebengu. Akho phoyisa elizathi isigebengu sidubule eqala la. Yeah, ngesikhathi sakhe nje sokuphatha asikho, alikho iphoyisa lizathi isigebengu sidubule eqala. Manani nisho ukuthi sike South Africa ngempela, nisho ukuthi siphethwe yilabantu ababethe bazolwela thina. Nisho ngalokho ngempela abafowethu. Hayi izimanga lezi, izimanga imihlolo. Uyazi imihlolo?